أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. Ngicela u-Allah umdali wethu sonke, umvela kuqala umvela inqangi, ungikhona angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ungaxubi iqiniso namanga, ungagubezeli iqiniso ube ulazi. Kusho umdali, akusho eyasemambatheni ingane. Ngiyaqhubeka nokuveza amanga akhona eBhayibhelini nina ma-Afrika eningawaboni. Ngiyaqhubeka nokuwaveza. Nangicela ningicelile nina. Nathi baba Shandu masithandane, nangetha negama nathi ngukhathaza abafundisi. Nathi ngukhathaza abaholi. Seningethi igama elishake manje nithi ngumabizwa sabele. Ngiyalemukela nalo lelo futhi qhubekani nje ningithophe. Yebo ngumabizwa sabele, manje ngibiza ngizosabela. Qhubekani nje ningithophe. Nalo leli likakhathaza abafundisi, likakhathaza abaholi, ngiyalemukela ngoba ngisazobakhathaza. As long bengakafuni ukuthi bahambe eqinisweni, bame eqinisweni njengoba linjalo, banitshela amaqiniso njengoba enjalo, ngisazobakhathaza. Manje ngibiza futhi ngizosabela. Gift mfowethu, Gift Mabunda, bayakhala babukeli, bathi bacela u-episode olandelayo. Bheka lapha kuma-comments. Bathi bacela ukuthi uthole omunye umfundisi. Kakhulu bakhala ngoba Mbatha, umpostoli uMbatha. Bakhala ngoba Mbatha, bathi bacela ubaba Mbatha. Mina-ke ngiyayikhethela noma ngabe imuphi umfundisi ngoba uShabalala ngeke asabuya. Lelo ngiyakutshela. uShabalala angeke asabuya, impi yamehlula nayo uyazibonela la ekhona. uShabalala ngeke asabuya. Awuthole omunye, ungasangitholeli imfunda makhwela. Awuthole omunye noma ungathola ibishop noma ungathola idikoni. Uyabona? Noma ke bese ungitholela ke kumaNazaretha, mangangitholela ubaba umthetho uNyambose. Lo wayethuka uShandu lapha embiza ngenyoni embiza ngemfino. Yiloyo ke mina engimfunayo kumaNazaretha. Mawungamtholi loyo, thola noma ngabe imuphi umshumayeli noma umholi wamaNazaretha. Kubafundisi thoma noma ngabe imuphi kodwa kube ibishopi. Ungasangiletheli imfunda makhwela. uShabalala mncane kakhulu imfunda makhwela. Ungasangiletheli abantu abafana noShabalala, abafana abancane cha. Ungangiletheli abantu abanjalo. Lalela ke. Uma ngabe sifunda emlandweni kuthiwa izincwadi zokuqala ze-Old Testament. Ngikhuluma ngoGenesis, ngikhuluma ngo-Exodus, ngikhuluma ngoNumeri, ngikhuluma ngabaLevi noma Leviticus, ngikhuluma ngoDeuteronomy. Uma sifunda sikhula esikolweni sasitshela ukuthi lezo ncwadi lezo ezinhlanu zabhalwa esithunywa sika Allah, uMoses noma uMoshe noma uMose. Amanga layo engiwavezayo futhi eBhayibhelini, amanga alihlaza cwe. Kusengelwa abantu ezimithiyo, kudlalwa ngabantu, kudlalwa ngemiqondo yabantu. Akusho mina, kusho lona iBhayibheli. Thathe lakho nawe ulivule. Uvule nje incwadi kaExodus 2. Exodus 2 phezulu ithi ukuzalwa nokukhuliswa kukaMose. uMose uzalwa kuphi? Uzalwa kuExodus 2. Yonke incwadi kaGenesis kusukela kuGenesis 1 kuze kuyofika kuGenesis 50. Wayibhala nini uMoses ngoba wayengakazalwa? Angikuphindele. Yonke incwadi kaGenesis kusuka kuGenesis 1 uzofika kuGenesis 50. Uzungene na kuExodus 1. Wazibhala nini lezo ncwadi lezo uMoses ngoba wayengakazalwa? Phendulani bafundi beBhayibheli. Phendulani maRoma, phendulani maWatchtower, phendulani maNazaretha, phendulani maKristu. Amanga kusengelwa abantu ezimithiyo, bashaywa ngemfi iphindiwe, bawuhuphu kaBhejane. Niyoze ningikholwe mangintshela ukuthi kudlalwa ngathi, kudlalwa ngabantu la eBhayibhelini. Mina kusadlalwa ngami ngoba sengikubonile lokho. Kudlalwa ngawe wena osakholelwe eBhayibhelini. Nanko-ke amanye amanga aseBhayibhelini. Vule yakho nawe Exodus 2 phezulu ithi ukuzalwa nokukhuliswa kukaMose. Uzalwa kuExodus 2 uMose. Genesis 1 to 50 uMose akakabikho emhlabeni. Genesis 1
Exodus 1 uMose akakabikho emhlabeni. Wambhala nini uGenesis waze wabhala ngisho no Exodus 1? Ngiyema lapho. Phendulani-ke nina-ke bafundi beBhayibheli ukuthi yenzeka nini yonke lento. Sengathi umdala ngasivula amehlo asivule ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.